Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fake's channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Simple. Wait guys, angikho right kahle hle kodwa ke isizwe sami sesincenge sixoxe. Niyazi sikule channel siyaxoxa. Kunale recent episode yakuthandwa isimbi yayizolo le eshiya abantu bengazizwa kahle. Nje icoba abantu ngendlela eziningi indaba le yamseleko noMakhumalo. Amanye amakhosikazi ke sisazobuye siwafake ngoba isengoMakhumalo noMseleko sizaxoxa ngalokho. Abanye ke babone izolo after le episode yayizolo ukuthi kahle kahle uMseleko wenzani and usebenzisa futhi uMakhumalo kwezinye indawo. Nayi ke perfect example wento esixoxayo. Wekazi nakhumbula ukuthi uMakhumalo wathola ithuba kwi-R Show D wahlela umcimbi. Eshilo uMakhumalo before ishow iqala ukuthi lo Makhumalo esizom-experience ngale kwi-Real Housewives of Durban uMakhumalo ohlukile, uMakhumalo like ngaphandle kwesithembu ukuthi ubani ezisomabhizinisi ezomuntu esifazane nanani. Okay fine, uMseleko uzofika vele ngoba uhusband wakhe. Kodwa uMakhumalo uzohlangana nabanye abakwi-R Show D ukuze bazane kangcono, banetwork or whatever eyenzakalayo. But into ekwi-R Show D ingoMakhumalo because uMakhumalo lo obukwe wahalelwa i-production team yaku R Show D. Nange uMseleko angithi ufuna kugqame yena. Ngifuna le singayibuki ngeso yokuthi mhlambe ukuphambana kwemibono yethu umona kwabanye siyibuke nje sihambisane futhi imbono iphambane because ukuphambana kwemibono kwamukelekile. uMakhumalo mayefika kwi-R Show D ngalolu suku olufika khona noMseleko, uMseleko uzosupporta unkosikazi wakhe okuMakhumalo ohamba naye, ukuthi nabantu azohlala nabo kodwa yena u-invite nje kule show ngoba usupporta unkosikazi wakhe. Washutheka isithembu nalapho uMakhumalo ngoba phela usupporta uhusband wakhe wayiqhuba le conversation engangeni kule tafula abahleli khona ngoba i-R Show D kwakuyithuba lokuthi uMakhumalo akayivezi kanje. Wenzani ke yena ngokushutheka isithembu? Angithi phela ilento yokuthi uMakhumalo lento yesithembu uyi-understanda kakhulu, but abantu abanye mabebuka lento yakho ku-understanda kakhulu isithembu bayivuka ngenye indlela. Usevula ke indawo yabantu abazoquestiona izinto ezisho uMakhumalo because le opportunity itholwe uMakhumalo as a businesswoman, itholwe uMakhumalo as a brand. Kodwa manje la kuvela khona yena ezinkosikazi othola leli thuba uzo-entertaina into ekhulunywa uMseleko because uMseleko husband wakhe ohamba eshumayela isithembu yonke indawo. Kodwa uMseleko ukuze ezohlala kuleli tafula leku-R Show D no Anti-Surisuri no oSurisha no banibani behleli no partner babo bahlaliswe ukuthi bakwile litafula leli libizwe somabhizinisi. Yena ufuna ukufaka okwakhe ukuze kuqhamuke kwakhe. Ngifuna silandelise lento uyibone ukuthi inkinga le esigqama ngoba esekhuluma manje noma manje esevela sengathi yena u-expose uMakhumalo because engasahambisani naye. Yena ubedonsa uMakhumalo emdonsela kwelinye ikhona emfunza lezi zinto amfunza zona ukuze adonse ephaketheni lakhe. Lapha kwi-R Show D wayene-task eyodwa yokuhlonipha uMakhumalo ehleli namanye amakhosikazi, yokuhlonipha uMakhumalo izinkosikazi wakhe othole leli thuba. Yena ufuna ukushutheka le conversation abantu abangayithandi ngoba abanye abantu bengahambisani nale setup yesithembu.
Waze wabhala-ke abantu, angithi phela abantu njengoba nibona be-reactor manje, ba-react abantu bathi asiyithande lento ukuthi sibuka le show siyazi ukuthi imayelana nani, sekuzogamanxa lama-conversation. Wathi abantu bathanda ukuzenza abelungu ephendula leyo post. Ephendula leyo post as if yena kuleya show uMakhumalo manje ungene ngaye, kanti uMakhumalo ungene ngokuba yi-brand ethandwa abantu. Wajika yena wayesengathi yazi singayichaza kanjani lento, ayazi singayichaza kanjani, kodwa yabo lento le engiqala manje ilandelise nalezi inkulumo zakhe zayizolo ukuthi kade yawuzwa mangithi ukade yabo lento lesa siyixoxa ukuthi akakwazi futhi nanokuthi uzoba nokugqamisa into yokuthi ubani nobani kumakhosikazi akhe. Angithi sikhuluma ngaye as uhusband leader, akamthandisisi lo nkosikazi, aphinde yena afuna ukuveza into yokuthi kukhona engikuthathayo laphaya ukuzosiza ngapha. Uma esethe laba abamthandisisi, uyicela kanjani pho imali ngale? Angithi lezi inkulumo aseyiveza manje ukuthi yena kunezinto abayixoxayo, shuthi lento ayixoxa yena bengazi abanye, yiyo lenika uMakhumalo i-view yokuthi loya nkosikazi u-delusional. uMakhumalo akukhohlwe-ke ngoba phela ngeke sisho ukuthi abantu bayafana, ngoba kungenzeka ukuthi naye iyamdida leyo nto ukuthi hawu, if efika kimi ekhuluma ama-weaknesses kabani kanje egcineni mina ngimsupport ngedwa, mase ubani emuzwa ethini. Le nkulumo isuke ekutheni awuyazi into eyenzeka kuleya ndlu, kodwa izinto ezenza ukuthi wena supporta yena ilezi zinto amfunza zona, lezi ey'khulunywa abantu, ngoba abantu bebehambisa i-wisdom silobe sethi i-wisdom enikhuluma ngayo yini, uku-understand enikhuluma ngakho yini, ngoba manje zikhona iy'nkinga ezingawona one size fit all. Yena umona unawo akakwazi ukuwufihla ngoMakhumalo, ususenomona wokuthi udlondlobala kakhulu kunaye. Ngaphezu kwalokho ufuna yena shuthi la uMakhumalo lobevela khona kube ngathi umseleku kakhulu ozogqama ukunoMakhumalo, kanti abantu baqanyelwe uMakhumalo. Ngoba ngisho ibullying uMakhumalo ayithola kwi-RSHD, abantu abasuke banaka kakhulu uMakhumalo wakuthanda nesithembu, kanti ngale uSumakhumalo lo we-fashion, amabhizinisi nani yafihleka-ke lento yakhe, ngoba sekufike nangu obhalayo ukuthi gokuflow kanjani waze wasicoba umuntu omdala we-guys. Uyabona khona ezinye izinto uyikhuza ukuthi hayibo, yazi yabo la khona into engafana ngabe uyayisho ngqo ukuthi uyikhuzela ukuthi sesihlonipha bona lamakhosikazi akhe, ngoba ekugcineni wona sasele nokuthi uwuhusband kubo, ubaba wey'ngane kubo, bona noma bexabana ku-TV show bayabukela kuyo. Ezinye izinto sesithula nje sengayibali ekade sesiyibona, sesiyithulela ukuthi sihlonipha bona labo mama, ngoba ekugcineni ehlambalaza omunye unkosikazi kodwa uwuhusband kubona bonke. Yingakho sisithi kuvela kuMacele igama lokuthi i-finish, ukuthi akekho unkosikazi okufanele kujabulela ukuthi uMacele ubizwe nge-finish, ngoba lo husband obiza uMacele u-first wife nge-finish uhusband wabo bonke, and into eyonakala phezulu kumphathi ifika phansi. Kusho ukuthi sine-view engafani. Kulo ozokhuluma ngomona, mina ngambona kwi-RSHD ukuthi hawu, ubizwe la ngoba uwuhusband kaMakhumalo. Kahle eyakho indaba ukulandela nje ukuthi uxoxa ngani, so ushutheka isithembu esesitheni uhamba noMakhumalo. Manje-ke guys, enye into uma uyixoxa kubantu ayizwakali njengale ndlela uyixoxa ngayo, bavele beyi-interprete ngendlela yabo, beshonele unkosikazi afike naye eze kulo msebenzi omusha azomsupporta, usifakelani isithembu
because ubizwe ukuba uhusband walo nkosikazi osekhona naye kuleli tafula. Wasuke wanikeza ukuthi-ke abantu ababhilithe uMakhumalo, ngoba phela kusho ukuthi uMakhumalo uzo-entertaina any conversation enesithembu ngoba nakho engunkosikazi ophuma kwisithembu. Kodwa laphayana bahlangane nje ngosomabhizinisi, ikhona into abangayikhuluma nje bethi waqabaqa esheshayo engadingi ukuthi begxile kwisithembu. Yena ufuna ukuphusha le narrative ukuthi uyisithembu uMakhumalo. Ulaye khona uyisithembu. Yabo. Angiyivali le video.